ngithe phuma yiki into ozoyizwa ngithe phuma ngithe phuma Kangabe ngichaza into engazazi. Kamnyeke gogo myeke. Ayikho into engizomyela. Angizokuthi umsebenzi wakho. Phuma Zakari. Wamkhiphisa kwenja. Zakari lokho kunje. Wamkhiphisa kwenja manje. Wamkhiphisa kwenja. Ngithe phuma gogo nami ngifuna ukuzwa ukuthi wathini. Uzokhuluma ini wazini? Uzokhuluma ini? Hayi udla kusekho. Asazi nathi izinto ziwa phansi ebusuku asisalali uma uyaqhamuka. Sithe safisa ukuthi size kuwena sesiza namaphoyisa. Sasifuna ukuthi sizokubuza khona uzositshela okunye sizosizakala ngakho. Wase wasiziba wasusixoxa namaphoyisa asazi amaphoyisa usuwenzeni. Sase sesiphinde emuva ke siya kwabanye abantu abahlolayo nabo. Sithe mase sifika kuloko ke sasikuyena wafika wasihlolela wayesesha ukuthi wena gogo wathwebula uma wethu wahamba naye. Hayibo mina mntanami la angilaphi ngamakhamera. Okay ukuhlaza phi ke? Uma kuukuthi awunacala ayikho into yaziyo ukuhlaza phi? Why ungafuni ukuzwa? Angithi uhlulekile ngamaphoyisa usebonza ingcona lethi Okay ke gogo wena ulwelani? Angini ukuthi iyangidina lengane. Ngoba gogo ngoba phela wena gogo mina ngizele ukuthi uzosiza uzofuna usizo kuphela. Sikawuhlehla. Akukho kunye. Wena gogo ulwelani umuntu engakazwa ukuthi ufuna ukuthini? Mina kwamina ungakangizwa ngizichaza ukuthi kuwena ngubani ngisukaphi ngisebenza kanjani. Yini esikwenzulo usabani? Ulwa usabani? Ngidinwa ilento yamakhamera nokuthi angilethele igora la engazazi zakoma TV. Ayizile kuwena, ayizile kuwena. Mazingazile ke kumina aziphume emzini wami, aziphume emzini wami mayingazile kumina. Oh wena abantu abasuke beze kwakho uyabaxosha wena. Ngiyachaza ukuthi noma qala ngaye ngoba ehamba nabantu. Aqali ngaye. Ngithi uzohamba nawe. Wena khona into ezolempilo ukuyizwa kancane. Uzokubona uzokuthatha ukudla yazi. Hayibo izwanika yikho lo. Bakusize bakuphakela ukudla bakuphosa baka TV ngoba mina ngeke ngize ngikuphakele. Wekhokho angikwazi mina ungahloniphi. Wekhokho yazi ukuthi lento ibukwa yizwa. Uyakwazi lokho. Anginendaba naloko biza. Anginendaba naloko ngikhathalele umxoshelana umuntu ethi uzolalela ngoba phela angizange mfana wami thini into ejwayele ukuthi umhluphe kanjeni umfana la. Shuthi wazwamncane uzokhuluma shuthi into awukwazi ukuxoshisa umuntu okwenza uzolalela nje ukuthi wena umkhohlakala ukukhohlakala sakho uzolalela ukukhohlakala kwakho. Njengoba singakho umphumela wena yazi ngibhedela manje. Njengoba silakho gogo Niyangibhedela manje phumani. Awuyindawo Phumani. Uthi uzohamba. Okay uthi uzohamba uthi ufuna ukuzwa kancane. Ufuna ukuzwa nami ukuthi wathi ubabuyela. Uzwani wazini ngoba nesizulu awusazi. Okay ya uzohamba. Sicela phansi nje gogo, sicela phansi. Ya sicela bafana ngicobela indlela yakho. Ngiyangidina. Bafethu mina igama nguSanele ngwakamgqungwa. Kunenkinga la ukuthi ugogo Zondi sasuka la sithi sifuna usizo ngoba sashonela uma ngendlela esingayiqondi uma wasuka washawa inyoni saxaye ukuthi lokho kushaya kwenyoni kwama into enjani le sase sesifuna ukuthi ngoba abantu abadala nawe uyazi ukuthi kuye kwenzeke esikhathini samanje sihambe siyofuna umuntu obonayo sase sisuka siya kumuntu obonayo ukuthi asihambe siye kugogo Zondi ngoba edumile ngasekhaya ukuthi uyabasiza abantu sase sesihamba siya kugogo masifika kugogo sesicela ugogo ukuthi akasenzele lento ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani ngoma lento yashaya uma lento yambulala uma ukuthi ayipiwele kulomuntu oyenza njalo ugogo mase senzile into wasesenzela ke iprocess leyenziwa lo izangoma the mase seyenzile wase kuphela insuku kuphela inyanga siloko sixaye ukuthi hawu ukudla kuyaphela sazi kwenzakalani amabhoda atholakala eminyango uma siyambona uyasijikela avula isicapha phenduka kube ngathi uyahamba sithi uthi usalela umbona nangu la vumbu uxaye kwenzakalani sase siyagogo Zondi ke ugogo Zondi kuthina wathatha imali engango 10,000 wase sethatha nenkomo asazi ukuthi lezo zinto lezo sifisa ukuthi ziphinde zibuye ngoba sazi ukuthi wazenzani kodwa sifuna ukuthi ziphinde zibuye ngoba yena akasizanga ngalutho asizanga ngalutho after nje simnike yonke into zethu wabe esekumoshela ekhaya ikhali nje lasenimosheka ngoba esefikile sase sesisuka ke sihamba siya komunye umuntu obonayo ngoba sifuna ukusizakala sihamba sesekumunye umuntu obonayo sithe masifika kulomuntu obonayo sase sesikhulumisana naye ukuthi sinenkinga kanje sahamba saya kumuntu samcela ukuthi asizele ugogo wethu uma wethu njalo kanti ugogo Zondi mase sesilalele lo muntu esesitshela ukuthi hayi lesangoma lesesa enanikusona ugogo Zondi uyena wathatha uma wenu wasemthwebula sase sesixaye ukuthi hawu lo muntu ngathi samnika imali engaka kanti wayefuna ukuganga ngoma sase sesisuka ke thina ke sesibuyela ekhaya izinto zethu lo muntu wasesenzela sase sesikhipha lo mali encane sesifuna ukuthi ugogo Zondi ngoba aganga ngoma wethu uthi asibuyisele into zethu yonke into ibuye
uyayazi inkinga, uyayazi inyakanyaka. Bafethu kunezinto ezibhlungu ezithi mazenzeka noma zisehlela sabantu. Emva kokuba sixakekile siyimndeni bese sithola umuntu ozothi uzosilaphela noma uzosisiza kanti uzosifakela ingcindezi engaphezulu kwalolu bishi ebekade sikulona. Namhlanje siphethe umuntu owashonelwe uma wakhe, kodwa uma wabo meke kwahlo kwashonelanga bambona ngqo uma wabo. Uma ingena uma wabo bathi uyangena eminyango mase yabaflathela. Akugcini lapho, lo muntu owugobela wethu uyabasiza wathatha imali ewu10,000 wayishaya eswini, wathatha inkomo wathi ufuna inkomo yokubonga idlozi, kodwa konke lokho akuzange kubasize. Kunalokho ingane kuziphendukelile zambona ngamehlo uma wazo. Ingane ilwane ebusuku zithi zidla ukudla, amabhodo kusesemnyango, amabhodo kusengena kudla, ukudla kuphela ngokusheshsha. Babukele ke namhlanje siphethe ke uSanele Mtungwa owahamba beyagobela uma wabo eshonile eshawe inyoni esensimini. Bathi bafuna lezi zinto ziphindele kumnikazi wazo, kanti bazodlala umuntu ozothatha imali athatha inkomo bese uma wabo emva kokuba nje esefikile wasebenza igceke uma wabo bevele bambona ngqo ngamehlo. Nakhona bathi mayifika wayivele efike ebaflathele. Bahamba bayozwa ngokusho kwabo, bathi uma beyozwa bayathola ukuthi lo muntu abaya kuyena uma wabo wamthwebula, okusho ukuthi inyanga le yokuqala yabasize yathatha u10,000 nenkomo, yafika yathi izosebenza igceke, izosebenza umuzi, izobasebenza nabo kanti izothwebula uma wabo. Yimi ke lo babukelo phambi kwenu lasuke sisho khona sithi amalanda landelane no. Ayi amalanda sekunzima wasalandelani ngendlela, kodwa ke sibuyile back to the game. Bekusane inkinga nezincane umalandela abanye bazazi inkinga ade evelelwe izona, kodwa ke namhlanje sibuyile bafethu sikhona, izoqhubeka nje siyibambe iye phambili. Ake ngithi mina danko. Angazi noma somthola ngilogogo Sanele. Ikhona kodwa la ngithi. Yeba Ikhona. Okay. Ngathi kunenja ke la. Sike sehleni sibona nisemthola. Oh, lo baba usebenza la ekhaya. Akulona nje ithwasa le. Ushutha akulona ithwasa. Hayi akulona ithwasa. Umuntu nje ubhalile amaphepha la ekhaya. Oh, so shutha uyasebenza. Yeah. Kaza ilume nje. Ajwayele ubaluma vela abantu. Asise. Sawona. Njani? Siyaphela njani? Yeah, igama lami nguMalandela, singamthola ugogo Zondi. Ngaphakathi. Okay, sicela mhlawumbe usingenisa ke. Noma umtshele khona abantu abamcelayo bese usingenisa. Awusingangena. Oh. Gogo niyaphila. Ngiyaphila, kwenze njani? Hayi gogo cha ngicela ukuchaza igama lami mina ngoMalandela. Ayikho into ozoyichaza. Awu gogo kanjani? Ngiyabuza ukuthi nizokwenzani namakhamera la ekhaya. Awu angithi nangu umuntu esihamba naye, mina igama lami nguMalandela, sisuka kuNyoni TV. Inyoni TV yona esekwazi ukuthi isiza abantu abasuke befuna ukuxhuma. Amakhamera wona? Cha phela gogo angithi njengoba awangena, anikwazi ukufika la ekhaya nifike senizochaza izinto engingazazi, nifike namakhamera la ekhaya. Angithi sifikile nje eqaleni sekuyafika ke manje gogo. Ayikho. Usubona ukuthi landa igora ngoba amaphoyisa ahlulekile. Cha gogo. Ubona ukuthi landa igora manje. Okay gogo, okay. Njengoba ngisho nje ukuthi njengoba siyiNyoni TV suuhlelo loka TV njengoba kushuthwa nje ingoba vele suuhlelo la uhlelo laka TV, uhlelo la ukuhlangana naleyo la ekhaya amakhamera. Ngibuza ukuthi afunani nona. Kanti nagogo ungafuni ukushutha usabani yini kanti oyisaba? Ayikho into engisabayo, ngibuza ukuthi nifunani la ekhaya namakhamera. Cha nanga umuntu esihamba naye wakumfana kaMntungu. Usulanda amakhamera manje ngoba nakho ubona ukuthi laba bayigora. Hawu gogo phela ngithi amaphoyisa ahlulekile nami ngithi ngizozama. Manje ubona ukuthi laba ngeke baze bahluleke. Cha phela kuyilungelo lakhe na ukuthi athole usizo ngendlela. Wazini ke wena ngamalungelo? Hayi ngikhuluma. Wazini ngamalungelo ngokuvela nje ku TV usubona ukuthi unamalungelo. Okuba la kwami. Cha phela nami thina umuntu esihamba naye. Letha amakhamera la ekhaya. Angithi uhlulekile namaphoyisa wena.
Gogo. Uyangenza isilima lensini wami. Ngishilo wathi gogo lo uyahlaza. Licathi ngini mina, siyahlanya mina. Yimagogo ima awukwazi ukwenza lento umuntu wesinto lapha abantu. Kodwa manje ama-client akhe azothini? Awukwazi ukulwa ne-client lakho. Uyangihlaza mntanami ngomsebenzi wami uzongilethela igora manje la ucathi sizokwenzani? Nizonzani nini? Ukuhlaza ngomsebenzi wakho kuyini ungakeze ukuthi sizenzani? Umelapho endabuko mina mntanami la angilaphi ngamakhamera. Okay, ukuhlaza phi? Uma kuukuthi awunacala ayikho into yaziyo ukuhlaza phi? Why ungafuni ukuzwa? Angithi uhlulekile ngamaphoyisa usebonza ingcono lethi igora. Okay ke gogo wena ulwelani? Angili ukuthi iyangidina lengane. Ngobani gogo ngoba phela wena gogo mina ngizele ukuthi ngizosiza uzofuna usizo kuphela. Sikawuhlela. Akukho kunye. Wena gogo ulwelani umuntu engungakeze ukuthi ufuna ukuthini? Mina ungakangizwa ngizichaza ukuthi kuwena ngubani ngisukaphi ngisebenza kanjani. Yini esikwenzulo usabani? Ulwa usabani? Ngidinwa ilento yamakhamera nokuthi angilethele igora la engazazi zakoma TV. Ayizile kuwena, Mazingazile ke kumina aziphume emzini wami, aziphume emzini wami mayingazile kumina. Wena abantu abasuke beze kwakho uyabaxosha wena. Ngiyachaza ukuthi noma kuqala ngaye ngoba ehamba nabantu. Aqali ngaye, ngidinwa ile senzayo. Shuthu wena umuntu ufuna ayifikele ehamba yedwa ukuze umchaphaze kahle. Akanawo umndeni yena sangazalethe igora. Angingazichaza wani noma ngubhuti wakhe, angingazichazi mina. Awungaze ngikholwa la ekhaya futhi awuye kulo ngumeni abanye nonsense. Uzodila nawe wena. Hayi, wena gogo nalododo wenzayo la ngizodila nawe. Ungaxolisi lokho. Yabona ungifaka ulutho ehlweni. Yabona Jobelo, ungaxolisi. Ikhathelo wena. Jobelo nje ikhontazi. Awukwazi ukulwa ungenze lutho. Angini, ngiyachaza ukuthi ngidinwa isenzo sakhe siyanginyanyisa. Okay gogo uzosifaka phansi noma awusifaki. Ukuze sikhulumele la. Lungile ngenayo. Siyafuna ukukhulumela la. Kodwa amakhamera wacishwa. Hayi ngeke. Phela njengoba sithi. Amani-ke mawukuthi amakhamera mawukuthi nizowafaka. Phumani ke niphele la emzini kodwa ngeke sizifake. Phumani niphele bantu abami ngiyanicela ngobele bukaNkulunkulu. Phumani. Asiyindawo lo muntu engasizakele. Ngizake mina ngingazi. Asiyindawo. Gogo akasonto lokho kuvakashile esontweni. Hayi asiyindawo. Akwazi phela ngakhuluma. Ukhulumani wena? Asiyindawo kodwa. And lento yenzayo abantu bakho izwe liyakubuka. Anginamsebenzi labantu, anginamsebenzi nalizwe noma ngingaze ngibuke ubani whatever, kunamsebenzi nalo. Ngoba phela awukwazi ukulwa abantu ungazi ukuthi. Awuzwa wena. Awungazi wena. Ngitshela umngane wakhe akangazi kahle. Hayi mina angisatshiswa gogo ke mina angisatshiswa. Angikusabisi. Mina ngithandaza uNkulunkulu ophilayo angisatshiswa. Ngithandazeke lo Jesu wakho ophilayo. No, gogo uyasifanga ngaphandle umuntu abasuqala la ngaphandle. Asinankinga phela. Singakhulumela la kodwa vele sekucacile ukuthi ikhona into oyaziyo shuthi umfana into asitshela yona iyiqiniso wena ikhona into oyaziyo awukwazi ukulwa nabantu ongabazi ngenxa ukuthi bahamba nomuntu odlale ngaye. Hayi ngeke kodwa njengoba siyi-TV nje sisebenzela abantu sisebenzela umphakathi asiwacisha amakhamera asiwacisha singeneni ke ngaphakathi nisho le nonsense enizoyisho asiwacisha inonsense kanjani into asingeneni nizosho inonsense uyafuna ungena noma ufuna ungena. Hayi kodwa asizile ukuzokhuluma nonsense ke gogo inkingi ile asizile ukuzokhuluma. Anginazi ke noma niyangena noma ngingena. Awukwazi phela ukuthi ungafika wenze kanje kubantu egcineni mase kuthiwa into inonsense. Ngiyakuzwa mntanami manje into eyinkinga angivumelekile ukusaphaza indaba zami imfihlo zami kuma TV njengoba ngena namakhamera la ekhaya ngingazi lutho kuyiphutha naloko kuyiphutha ngisho ethongweni. Cha gogo angithi ngishilo mangena la ukuthi CTV sisuka kwenyoni TV uhlelo lolwesushuthayo mhlambe kugogo bekufanele esho singene ukuthi hayi ngicela nime lapha ya noma mhlambe ngisacela ukubika abantu ke ababe lapha siqala ukusebenza ngabo ngawe gogo vele abantu esijwayele ukuthi sibasho. Maneke mntanami angifani mina nalabo bantu njengoba ngugobela ngiyayazi into engiyenzayo. Awukwazi ukuvela ufuhleleke emzini wami ufuhleleke nama TV ngingazi lutho usuzongibuza imibuzo yemfihlo zami zethongo angeke ngize ngikwazi ukwenza lokho. Kodwa ke gogo kunento engicabanga ukuthi awuyazi ingakho ngiqale ngabuza ukuthi umfana umazi kanjani ubezolashwa kanjani la ekhaya. Mhlawumbe awuzikhulumele Mntungu awuzikhulumele Mbulazi ngoba nama ngifisa ukuthi ngigcine ngiqhubeka kakhulu ngento oyaziyo noma ephila kunini. Ugogo wangisiza kade ngifike la singazi ukuthi uma ushone kanjani. Sabone nje lapha eseqinile sewephansi. Sathi siyaxayeka sibuza kwabantu ade bembona bese belapha ensimini. Bathi kukhona inyoni efike yamshaya. Ithe mayimshaya yasibaleka inyoni nawe wayesewa phansi. Sase sixake ukuthi hawu ukufa kunjani onje. Mase nithatha simletha ngaphakathi
siyambona ukuthi yena ukushisa usashisa kodwa ye uphefumula akasaphefumuli sase sifonela abantu sibiza ababiza iambulance bathi basemakhazeni nabo baxakeka bayazi into enje babe kafonela abantu bafika abantu nabo abanye futhi nabo bathi into enje abayazi sase sekufika lelo suku sase simfihla ngosuku kancatshwa ngalo sase sesiza kugogo ke thina sithi sifuna ugogo asisize ukuthi lento ebulala uma sazi ukuthi yini ukuze makuyinto ethunyelwe umuntu iphindele kuyena. Okay, shuthi nina nize nezala ekhaya kwaZondi ngoba nizofuna ugogo abuyisele into yabulala uma wena kumnikazi wayo. Yebo. Okay, emva kwalokho ke kwenzeka yini? Kupho kwenzeka emva kwalokho? Ukuthi ngifuna ugogo ayizwe lento esikhuluma ngayo. Kupho kwenzeka emva kwalokho? Kuthe phela ugogo sesimtshelile ukuthi isicela lento ibuyele lapha la ivela khona. Kwathi kuyaba sase sibuyele ekhaya sase sinethemba ukuthi ngoba vele sesiyenzile into ezizulu. Ugogo sizokuphinda lento kumnikazi wayo. Semakhambi insuku sathi siyabona sihleli nje kuvele eqale kushintshe ukuze ngathi khona into edumayo noma khona into eyenzakalayo kunyakaza ama fridge siqaleke sithuke endlini mase siyaqalaza uthi isicapha vele siyivulekele mase siyivulekele sibona uma avela flathela abhekele kube ngathi uyahamba siqaleke sithuke sonke endlini uthi uma uthulele ebusuku uyezwa khaqeqeqe kuamabhodwe uthi uyabheka ibhodwe nale eminyango uqale uthi leli bhodwe libekwe yini uthi uyalibona ngathi likhothwe yini noma likhothwe yini li-clean ingakho sengibiza ukuthi sake safika kagogo phambilini sithi siyafika la sizobheka ugogo sathi siyamchazela ugogo wasisihebeze sesikhiphela ngaphandle saphinde futhi safika sesifika namaphoyisa ukuthi sifuna ukuzobuza gogo ukuthi gogo sacela ukuthi cela usenzele into ethile kwenzeka into ethile ekhaya abamaphoyisa kube ngathi uyawalalela uyavuma athi mayiseflathela amaphoyisa asazi ukuthi kwenzakalani athi seflathela amaphoyisa ayisevumelana nogogo ukuthi ayikho lento esimbuzana ayikazi into eyenzeka into enjalo base bahamba. Okay ke gogo udaba olufana nalolu lokuthi izingane zafika izofuna usizo kuwena uyalwazi nokushona kwamawazo uyakwazi. Yebo ikhona into enjalo bafika la bantwana bezofuna usizo ngoma wabo ngabamukela ngabatshela ukuthi ngizobasiza ngabanikeza izinto ekufanele bayisebenzise. Lokho osekwenzeka manje ukuthi uma wabo uyabuya uma wabo wenzani mina angiyazi le nto kusho ukuthi ngiyasola ukuthi mhlawumbe umuthi abawusebenzisanga kahle. Okay ke gogo izingane zithi zike zafika kuwena zihamba namaphoyisa zifuna ukuthi zibe nemibuzo ukuthi lento eyenzeka la ukuthi zibone uma wazo. Okay Khumalo emva kokuba ugogo engakafiki ningakabonani nani ningakazani bekwenzeka yini lokho enithi kuyenzeka ngoma wenu manje? Bengingakaze kwenzeke lutho asazi nje siyayiqala into enje. Okay ke gogo izingane zithi zafika emva kokuba sayibone wena ufikile kubo kwese kwenzeka lento eyichazayo kuwa kwamabhodwe nokubona uma wabo bathi bafika ngenxa ukuthi gogo iningi imali wasuyithathe kubona bafika ke kuwena ikupho abasiza ngakho ngoba angifuni kube ngazo ukuthi kuyiphutha lokuthi befike nami namhlanje. Usho ukuthini? Usho ukuthi imithi yami mhlawumbe umphuphe noma mhlawumbe mina mhlawumbe owenze lento ukuthi izingane ziphinda ibona uma wazo ufuna ukuchaza ukuthini? Gogo ngifisa lento silungise kahle njengabantu abadala umdala gogo siyakuhlonipha umsebenzi wakho wethongwa siyakuhlonipha futhi kodwa gogo mina ngibuza ukuthi emva kube izingane zifika izokuchazela ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi ikupho zenzeleke kona wena ngoba zithi izingane wazikhafulela nje phandle. Ngiyalingwa uNkulunkulu. Kanti manje kunemali phela wayithatha gogo nenkomo. Ngiyalingwa uNkulunkulu. Ayikho into engizoyikhuluma mina. Ngawenza umsebenzi wethonga. Ibona abantu abanephutha shuthi abangawenzanga ngendlela engangibayalele ngayo. Ayikho indlela wasiyalela yonke into Ngathwa semanzini mina. Ngathwa semanzini mina 5 years. Ayikho into ozongitshela yona. Nina nahluleke ukwenza into ekwakufanele niyenze. Okay sorry gogo ukungena emlomeni. Lo msebenzi ubenzele ngamalini ngoba khona bangitshele kona nento futhi abathi waphinde wayithatha nesilwane wasithatha egcekeni. Ubenzele ngamalini yini yabo wayithatha? Ngifuna ukuqonda inkulumo angitshele yona ukuze singenzi into ephambena ngingathathi side lomuntu ufuna ukuzwa kahle. Ngabenzela ngo10,000. Ngase ngithi ke mase ngiqeda umsebenzi ngifuna abalethe inkomo yami. Ihamba ngenyawo. Ayingeke gogo. U10,000 uphinde futhi ufuna inkomo einganeni eyishonela umzali engaka. Ngizotshela wena manje ukuthi ngenzeni ngomsebenzi wedlozi lami.
wena ozongitshela manje ukuthi ngenzeni msana ukungibhedela lanini. Okay, nakho ke kokho ingane azubona ngumehluko kunalokho zihlushwa uma wazo nezilwane egcekeni. Akabuyisa imali ugogo, akabuyisa imali. Nithathephi nina lokho ukuthi uma wena useyabuya uma wena kwasho kwacima? Awukwazi wena gogo awukwazi lokho ngoba phela ingane zafika eqale na ukwazi ukubuza thina into osutsheliwe yona ngoba ingane zafika la zaba namaphoyisa izokhuluma lona lo daba ngokuthi kufanele ibuyelwe imali kuma ukuthi awuyisiza uyazi uzuyisiza na ayisiza mina lezi ngane wawukephi wena wawukephi wena wawukephi wena ukhulumani wawukephi cha na awuyisizani lezi zinto osinike zona zisizanga lezi zinto osinike zona azilazi zisisiza nazenza kahle sazenza ngalendlela osichazele ngayo abantu abafika la ekhaya bonke baphuma besizakele wena wedwa usizakalanga ngoba yini asizophothi Kwenzekalani? hayi ngene ufunani lalo Nami ufunani la ngizomsindo la gogo. uzumsindo wani awusebenza eminyango wena uzumsindo la yena angena Zakari ufunani la ngithe phuma ngithe phuma Zakari cha phela khokha ukwazi ukukhipha umuntu ungazi ukuthi angizuzwa ngawe wena ngithe phuma Zakari phum ngithe phuma into ozoyizwa ngithe phuma ngithe phuma Gogo. Nami ngichaza into engazazi Kamnyeke gogo myeke ayikho into engizomyela Akilo umuntu umsebenzi phuma Zakari wamkhiphisa kwenja kunje lokho kunje wamkhiphisa kwenja manje wamkhiphisa kwenja ngithe phuma Gogo nami ngifuna ukuzwa ukuthi wathini. uzokhuluma ini wazini uzokhuluma ini Gogo. ngithe icenta lapha eminyanga ngithi Sizwa abantu bese kunemsindo manje nami manje wena ukwazi ukuvimba imisindo nami ngizozwa ukuthi wathini na. awuyini ante wrong ngomuntu ngoba phela ingane yakho phuma ikwami la phuma isemzini wami la hayi ngeke lokho isemzini wami la gogo yini wrong uzotshelwa wena ukuthi ngenzeni mangithi phuma umuntu uzohamba nabo labantu ba TV okay uthi ufuna ukulalela uzohamba nabo ulalela ini uthi ufuna ukulalela cha yini kamnyeke ulalela ini uthi ulalela uzolalela wazini akasazi nesizulu lo wazini kulungile awakhe phela Lokho okuncane nje zokuzwa. okuncane kuyini ngiyadideka ke mina Kancane. izwani kancane okay ke noma ngabe akasizwa at all yini inkinga kanti akaphumi mase fanele lalela indaba zami akuyena phela wakithi okay siyakwazi ukuthi akuyena wakini kodwa sicela umnyeke unelungelo lokuhlala naye ezwe unelungelo laloko ingoba usubona ama TV uzohamba nabo wena khona into Ngifuna ukuyizwa kancane. uzokubona uzokuthatha apha ukudla yazi hayi bo izwanika ayikho lo bakusize bakuphakela ukudla bakuphosa baka TV ngoba mina ngeke ngize ngikuphakele wakho angikwazi mina ungahloniphi uyazi kodwa lento ibukayizwa uyakwazi lokho anginendaba naloko ngikhathalele umxoshelana umuntu ethi uzolalela ngoba phela angizange mfana wami thina into ejwayele ukuthi umhluphe kanje lo mfana lo shuthi wazwamncane uzokhuluma awukwazi ukuxoshisa umuntu okwenza uzolalela nje ukuthi wena ukukhohlakala sakho uzolalela ukukhohlakala kwakho njengoba Cela ngiphumele wena yaze ngibhedela manje njengoba silakho gogo niyangibhedela manje phumani awuyindawo phumani uthi uzohamba okay uthi uzohamba uthi ufuna ukuzwa kancane ufuna ukuzwa nami ukuthi wathi babuyela. uzwani wazini ngoba lesizulu awusazi okay ya uzohamba sicela uhlale phansi nje gogo sicela uhlale phansi ya sicela uhlale bafana ubuyele endweni yakho ngidina ayikho nje gogo into hayi naze nangidina ngempela niyangidina okwangempela niyangidina nje ngifuna ukuqamba amanga niyangidina nje ngoba bayisibonga omlambo umzulu Hayi. okay cha ke la sikhuluma indaba ukuthi uyamaza ubhuti lo Ubona kanye ifika la. efuna usizo okay wena la ekhaya ukanjani Ngiyasebenza nami la nafika nami ngifika ngifuna umsebenzi lo ugogo wanisize naye ndazama umsebenzi angiwutholanga egcineni ngabuya ngizohlala la ekhaya ngiyasithi ngizothola lo msebenzi kwazi ukuthola ngazi ngizothola nini sazi nami la ekhaya uyasebenza ngiyasebenza angizange nami ngiyafika la ngifuna umsebenzi kahle ugogo wazama ngendlela ezama ngayo kwamanje hayi ukuthi uyalashwa awulashwa awugula unalutho nalutho kahle ngifuna umsebenzi mina yeah gogo ke nazi ingane lengane zithi emva kuba seyifikile ke wena wazikhafulela emva kokuba usuthatha imali yaze u10000 nenkomo ngaphezulu zishonelwe lezi ingane ezocela usizo awukaze ke
umsebenzi wazenzela wona sithi akukaze kuze kwenzeke kunalokho wabanikeza izinkinga ezingaphezulu kwalokhu bona ababekade bezitshela ukuthi kuzoba yikona zizokutshela ukuthi lokho zokuthathepho ekuthenini uma wazo wenziwe wafika wona wemenzana sizokuchazela mhlambe bafa umchazela ukuthi lokho kuthole kanjani. Gogo sasuka la safika kuwena wasinika usizo wasasidinga kuthe mase sesitholile usizo wasasidinga kwenzeka lezi zinto sesichaza ukuthi ezenzeke ekhaya zithe mase sezenzeka lezi zinto zaloke zenzeka kuphela aboyinyanga meyithi mayiphela siqaye ukudla kusekho asazi nathi izinto ziwa phansi ebusuku asisalali uma uyaqhamuka sithe safisa ukuthi size kuwena sesiza namaphoyisa sasifuna ukuthi sizokubuza khona uzositshela okunye sizosizakala ngakho wase wasiziba wasusixoxa namaphoyisa asazi amaphoyisa usuwenzeni sase sesiphinde emuva ke siya kwabanye abantu abahlolayo nabo sithe mase sifika lokho ke sasikuyena wafika wasihlolela wayesesho ukuthi wena gogo wathwebula uma wethu wahamba naye. Hayibo Yakho ngithwebula uma wena mina Yebo gogo kushiwo njalo kuthiwa wena wamthwebula uma wethu owalaphi lo muntu owasho njalo ile lapho esasiye khona nase niyofunani lapho ngoba phela nanisizwa la ekhaya cha phela gogo ngeke uzubakhethele nawe ukuthi abahlolephi bengahloliphi izingane mazithola ukuthi wena wamthwebula ugogo wena ungakhuluma nje uzichazele ngani ukuthi wamthwebula yini ugogo nokuthi futhi lento okay ke uma kuthi akwenza gogo umsebenzi wawubenzela wona walunga yini umsebenzi wawubenzela bona walunga umsebenzi mina ngawenza umsebenzi walunga umsebenzi angiyazi mina lento abayikhulumayo izinto uyibuyisela emuva into ezayibuya uma wabo kwenzeka lapho kufanele abantu abadala nabe bekutshela ukuthi okay umsebenzi owenzile uphuthule kahle sekulungile kwenzeka yini izingane zakulandelela futhi naphezulu kwalokho zizobuza ukuthi gogo kwenzela nakho sibona uma wakulandelela yini lokho nazi ingane seyifikile unalokho wayixosha yini wrong kulento hey Nkosi yami si wrong ngokuthi ngoba izingane zifikile kuwena zihamba namaphoyisa wazikhafulela wazilahlela phandle angisikhahlelanga mina lezi ngane mina ngayisiza okay ngibuza ukuthi gogo ke umsebenzi wa 10,000 ezawukhokhela plus nenkomo ngaphezulu why uma waze epoka ezombona ngamehlo why kuphela ukudla amabhodi ezwabone lapha ngoba sho le ngane kunemoya ekhona manje esiphila nayo kubo igcekeni la kubo uthi fakwe mina hayi angazi kodwa njalo uthi fakwe mina phela okay kodwa nakho ke lazi ekhona kuthiwa wena wathwebula uma waso uthini ke uyakuvuma noma uyaphika angivumi nje lento ngiyayiphika kade ndafika la ekhaya vele ngifuna umsebenzi namanje ugogo akwenze Zakaria gogo ngikhathele nami Zakaria yindaba uzosho ngoba nakusekhona amakhamera la ekhaya saba nami ndisaba ithuba manje uhlula ukuhlala nami phansi ngondla ngikwenzela yonke into mina ngakuxosha mina ngakuthatha la ungelutho namhlanje umuntu ngenxa yami uzongikhuluma izinto ezimbi kanje kumakhamera okay konke ngicela ukuyibuza Zakaria uyasebenza la ekhaya ngiyasebenza la ekhaya imali uyithola kanjani uyahola aliholi nje just ndiyasiza la ekhaya bathi ufuna ukwakho umuthi ndizama nami ngithola umuthi ayikho imali oyithola ayikho awuholi even u10 rand awutholi lutho ngiyasebenza la ekhaya uyahla nje nami kahle ndiyahla uyahla nje usebenzela iplate kukude yabona gogo enye into ke futhi kukude kubo usebenzela iplate ngithatha imali ezophila udla mina owalapha Zakaria wasemalawi yebo shuthi wena uhola ukudla lo muntu nezinto zokugcoba into zokugeza insiphi sunlight isimalini manje akekho stone umuntu ongageza akekho umuntu ongagcobi akekho umuntu ongadli ngibuza ukuthi mina gogo ungasebenzisa umuntu usuku nemini ehola ukudla hayi bantu abami hayi ngiyavedela mina kade ndafika la hayi ngiyavedela usunesikhathi singanani Zakaria 5 years 5 years yebo ngazi kinsenze njani sandizona ubafuma siyofika nawe uyakhala ukundabona nami ukuthi kungcono ke ikhulumele nami ngifisa umsebenzi hayi angiyazi ke lento gogo ungahlalisa umuntu isikhathi singango 5 years awumniki lutho impahla zokugqoka uzithengela uba awuyanikwa nje base kusabona ingane lapho masebona ukuthi hayi lo ngathi asinalutho abanike le impahla kwazi ukugqoka kodwa nawe Zakaria ukote kwingane ngomncane anayo imali zithola kanjani kodwa nami asazi phela mhlambe la ugogo nawe uyasebenzisa ngaku kubafu uyakhala na hayibo cha mnyeke kakhulu umuntu uyakhala nami ngiyabona ukuthi lento sayiboni kahle ukuthi nami la ekhaya vele hayi
Shuthi uyaganga ugogo akukho kunye ugogo uyaganga akasinike into zethu ugogo siphume sihambe la ekhaya. Hayi nami ngibona kanjalo ngeke ngathele nami gogo nami ngifuna ukuhamba Nginika into zene siyini. nami Gogo thina sifuna imali nenkomo yasekhaya bese izinto vele ekhaya sekulungile. Umuthi engawukhipha mina wona uzokhokhela ubani ngoba phela nawo umuthi uyimali. Usebenzanga nje umuntu. Manje ngenze njani ngoba umuthi ngawukhipha phela nemithi nami ngiyayimba ngiyayithenga. Nifuna ukungitshela ukuthi shuthi idlozi lami mina li fake. Shuthi akusebenzi gogo ngoba lona akusebenanga akasebenzi bafo. Ngiyayimsebenzela shuthi akusebenzi idlozi lakho gogo. Ngizomkhombisa nina ningazi kahle. Ngiyangisi ngithini? Ngamuzwa Angazi kahle ngizonishaya ngezulu mina ngintshele. Angazi kahle ngeke ngivele ngene emzini wami nizokhuluma lento eniyikhulumayo. Wena uthe ubani Zakaria khuleke hlisa umoya. Gogo lento oyishoyo azidlali la. Angano mhlawumbe ugogo ke umuntu wamahlayeni kodwa gogo azidlali la. Njengamanje kunemali wena owayithathe u10,000 nenkomo. Izingane emva kwalokho emva komsebenzi wena owawenza zacindezeleka njengoba namanje icindezelekile ingane. Zibona uma wazo kunezilwane endlini ebusuku izingane azilali. Kodwa manje gogo uzothi wena umshaya kanjani umuntu oyiclani lakho ngezulu. Kusayikona kwakona lokho nje ukuthi lezi izingane uzibone. Umuntu oyiclani lakho owathatha imali engaka nenkomo ekugcineni uzomthetho uzomshaya ngezulu. Umsebenzi wami fanele ngenze njani lezi ngane mangaba sezibuya zizongifaka kuma TV zizokhuluma lento ezikhulumayo ekubeni ngayisiza zafika nje azifika ngane ingane kuwena before zibize thina ingane azazifika namaphoyisa zangena namaphoyisa emzini wami alingeni iphoyisa la ekhaya. Okay wazifonela yini wazicela ukuthi ngicela nibuye amaphoyisa ningasawaphethe wazifondela yini Ngathasuka mntanami ngangeke ngisakwazi ukukhuluma lokho ngendlela engangidinwe ngayo bazongena namaphoyisa kulomuzi ngangeke ngisakwazi ukuyenza leyo nto. Kule ukuthwebula kwama waboke uthini ingane Angihlangani naleyo nto mina ngiyazi indaba yokuthwebula umuntu. Angiyazi indaba yokuthwebula umuntu. Basithwebula kanjani isidumbu? Kangamthwebula kanjani umuntu mina? Yanje umelaphi wena Umelaphi usho kahle umuthi umelaphi angithwebula abantu. Uthi imithi uyayimba sazingani phela umuntu ongwe imithi asimazi ukuthi imithi ayihlangisayo. Hayi mina ngizongibhedela. Nangu uZakaria nangu umuntu usuhlala nomuntu 5 years waseMalawi. Nangu umuntu waseMalawi 5 years. Lo ngamsiza lexakekile ubexakekile lo ngamxosha ethi ufuna umsebenzi njengoba la ekhaya ngiyamzama uyaqhuma uyaphalaza wenza yonke into mangabe idlozi lakhe liyanyonyoba mina ngenze njani ngoba shuthi idlozi lakhe phela lisangeke. Okay uZakaria ufuna umsebenzi azowosebenza emafemini ngaphandle noma ufuna usho umsebenzi la ekhaya anesicacise uZakaria usebenza la ekhaya. Hela uyasebenza ngeke ahlale nje phela adla ukudla engenzi lutho kufanele acente mangifuna umuntu engizomthuma ngithuma yena. Okay ke gogo kulo 5 years ikafika wena uhlula nje ukumhlanganisela umsebenzi uma ukuthi umuntu ohlanganisa imisebenzi ngemithi uhlula kulo 5 years shuthi wena gogo usu 5 years uzamela umuntu oyedwa umsebenzi uhlula nje ukuthi umuntu athole umsebenzi ifuka ukuthi imithi yakho ke iyasebenza ngempela. Hayi iyasebenza imithi yami ukuthi nje bengingayicabanganga ngaleyo ndlela yokuthi nayo sengaza khuluma kanje ngitshetshe kumnandi sihleli ndawonye. Nami ndizoba foma sekhala kanje kungcono nami ngikhathe madoda ke khathele angazi nginganisiza nami mhlawumbe ngikwazi ukuthola inye ithuba ukuthi ngizame okunye nje engikhathele nje kade ndafika la. Gogo ngicela siphume nento eyodwa nje manje kodwa balezi izingane manje ngiyabona into esikhulumayo sesikhuluma indaba kaZakaria so i-attend indaba yakho gogo naba abantu ezize ngabo ngicela ukukhuluma into eyodwa ngalezi izingane kunemali ewu10,000 kunenkomo ngaphezulu owayithatha wena and izingane azizange zilithola usizo kuwena size zalithola usizo kumuntu ezomhamba okwesibili lo owazitshela ukuthi wena wathwebula uma wazo ilazeza emva kuba seyibuya khona zithi la izinto zazo ke iqale zahamba kahle benzela noma wabo umsebenzi abayalelwa wona lapha sekuthuli yonke into ukudla kusapheli amabhodo awasatholakala eminyango. Sicela ukukhuluma gogo ukuthi lezi izingane uthinike ngemali owayi noma yake inkomo ke ubuyise noma inkomo yakhona ke kubuye nje gogo kubuye nje sinathi sibe right ekhaya yonke into vele sesi right manje usinike noma imali ke gogo mhlawumbe imali vele imali iyasebenziseka mfowethu Mntungu akakugogo nje akasibuyiseleke okungcono ke noma inkomo ilokho kuphela sikufunayo. Hey kuzothanda ukuba nzima mhlawumbe u5,000 iwona engana amandla awo ngeke gogo leyo mali incane kakhulu ngeke ngisakwazi hayi 10,000 njengoba imali ayihlali iyasebenza. Okay ke awumeke
gogo uthi wena ungakwazi ukubuyisa u-5,000. Yes, ngakwazi ukubanika ukuthi Isiphi isizathu esizobuyisa lo-5,000? Isiphi isizathu gogo? Phela nami sengenza ufefe nje lokuthi phela ngoba abantwana bayakhala. Shusho uvumelana nathi ke gogo ukuthi wena umsebenzi wawenza wafika wathwebula lapha uvumelana nathi kuloko. Angizange ngize ngithwebule kanti ngizokhuluma kanjani la sengenza ufefe la. Okay ke gogo mawungathwebulanga uvumelana nathi ukuthi usizwa uthi ubasiza ngalo shuthi izinto zakho zazingasebenzi. Awukwazi phela gogo ukubuyisa imali entweni ongayazi. Ntanami ngizothi Ngoba uthi usuzoyibuisa ku right is fine, ku right lokho. Kodwa mina gogo ke sengikhuluma nje ephuzweni eliseceleni lokuthi nango gogo Smuzwe vuma ukuthi imali uzoyibuyisa. Okusho ukuthi ugogo usiyazibona yini yena ukuthi izinto zakhe awezenzele ingane ayisebenzanga. Uyibuyisa phezulu kwasiphi isisekelo imali. Uyibuyisela phezulu kwani? imake hayi ngoba izinto zami ingasebenzanga sengenza la ubuntu njengoba ukhalela izingane. Hayi ngoba naka into zami zingazange mina into zami ziyasebenza namanje ngakuhlanganisela okunye manje la ngikwenze la phambi kwakho uzungiprove angosebenzisa umuthi mina gogo angosebenzisa umuthi bese ngifuna ukukuvela phela ukuthi imithi ngiyayisebenzisa nami ngiyathandaza nemithi ngiyayisebenzisa ngoba ngiphila ngayo njengoba ngumuntu wesintu. Mtungu baba nawe ngithi ugogo enganibuyisela u-5,000 ngoba vele kuze sizoshesha shuthi ugogo mesinika u-5,000 uzofika sinike leyo 5,000 oqala bese sinika nowesibili. ngifuna ingakho kufanele sivumelane ukuthi nina kulokho akushoyo nithini kodwa gogo ngeke inkomo bekufanele ibuyise phela inkomo iyazala noma ngabe ke mhlawumbe bisizele kodwa inkomo kufanele ubabuyisele. Awukwazi gogo ukuthi inkomo yonke hayi akwazi inkomo 10,000 inkomo manje siyo 15,000 shuthi le ngane uyisize wena ngo 25,000 hayi gogo akwazi nakhona singasezakalanga usizo singalutholile.